Isigcawu seshumi nane sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi unyaka wesithembiso season 3. Kumnyama tsu lapha ngaphandle. Yilokho ukuthi ningathuka senishayisana ngezifuba nohlangana naye. Umoya wasebusika oyelezayo ngesantshi esinamandla ubandisa indlebe ukedlezisa amazinyo kwabahlwelwe endleleni. Exhibeni embo kuphuma uqhamukile nesiketekete eyendlini ngenhla. Ame phakathi athi khimilile ume eqaphela ithoshi elizongena esangweni. Ngokuphuthuma ehle khwabuzela ephikelele kulona. Nebala uye lo abecabanga ukuthi uyena. Maqa. Yini? Waqhamuka singakulindele kwenze njani? Emaphambi kwakhe. Usho ukuthini uma uthi ningangilindele? Sekubhala incwadi noma umuntu ezoze khweni lakhe. Ebuzela phansi uMaqhawe. Bamile lapha phambi kwelawu lentombi. Bobabili sebeyicishile ibani zabo baswesweze bumnyameni. Ubunamandla. Nikhulume kanjani naye? Imbizo uze naye lapha. Lilokhu likhula landa enqondweni yami lelisi lokuthi nizongishana babili. Njalo uma ngicabanga ngalo kimi kwesula inyembezi nokuphoxeka nje okwangenza kwangihlaza phakathi kwezizwe ezigcwele. Sibale uqhamukile ebakaza. Unamandla kekho. Ulaliswe nozolile esibhedlela nje. Ulalisiwe? Ulalisi silala kanjani ngakhona? Ube hambe kwanini ukuya lapha eshe? Hayibo. Ube hambe nini ukuya lapha? Eshe yovula isicapha lesu selawo uMaqhawe. Kukhiyiwe. Vula ke ngizwe lensambathe komtshela yona. Sibale. Maqhawe ungangeni. Jika kungenani ubuye kusasa. Qhamukile. Ungangenzi ingane mina ngimdala. Uma engekho uNomandla kulungile. Ngizolala phela. Kanti sikhulume kanjani mina nawe izolo? Manje uzokwenza njani? Uzongiyeka ngiqoqwele amakaza noma uzovula ngene endlini? Oh, Nkosi yami. Bengikhuzile kodwa. Sibali. Ngicela siye kuleli linye lawo ngoba lapha Qhamukile. Sibali. Angendawo vula la. Enyuka umnyaka. Futhi asikhiyiwe lesicapha. Kukinadelo nje ngaphakathi. Hey, ephakamisizwe. Kukhona la. Awuvule womuntu. Ngosenjalo uma ephonsa amehlo ngale kwesibaya uqhamukile aqaphela ukuvuleka kwesicapha endlini kayise okulandele isiketekete esiphuma siza sigudla isibaya futhi kucaca nje ukuthi size lapha kubona esabeka awe ma oweJesu ethwala izandla ekhanda. Maqhawe ngicela uhambe nangu baba. Hayi makezwe baba, mina naye sesike sahlangana ngaphakathi nangaphandle kwesibaya. Ngidle ngishindla kudla la ekhaya. Womnumzana ememeza ebhekise kongaphakathi. Vula bo. Qhamukile. Umkhize abukisise lo wesilisa emsinge. Mkhonyana, kwenze njani? Ngakwesobunxele uphethe isiketekete esikhanya kubenyezela ikhwalela liphethe ngakwesokudla. Owani lo msindo? Kusenjalo uvule umnyango. Ngenani uNomandla ebadedela bengena bobathathu belandelana.